Wena wavuma. Ah, sibe bathathu. Ew. Nkosikazi. Wathula nje manje phawula. Uthi nje baba, ngiyayibuza namhlanje yini nje yenzakalayo namhlanje ugqoke kahle kangaka. Awuvamisile phela ugqoka kanje. Lalela phela. Lapha nemsebenzini kunemeeting emqoka kumele ngi-attende namhlanje. Mr Khulu. Uyazi nawe. Hey, uyazi nkosikazi I can't wait ukuthi nawe nje ushintshe isibongo sakho ukubiza ukhulu. Cabanga nje Mrs Khulu. Yini ngoba uyangathi aweneme nje. Yini? Isithandwa sami sikhona nje kodwa isidingo sokuthi sisheshise izinto kanjena. Hayi phela nkosikazi. Yabona kumele senze izinto ngokushesha. Mama singazenzi ngokushesha. Basolindela ukusipholisa amaseko bazowadla labafana. Kumele ngiwadle khona esashisa. Ethi esuke ebhodweni ngizowafaka emlonyeni. Kodwa sithandwa sami, ngihlezi nawe la. Ngilala nawe embhedeni owodwa. Sesingaze manje sishadeke. Ngize ngishintshe nesibongo. Ngiyazi siyaphuthuma. Nkosikazi. No, ake ngiphuthume emsebenzini. Ungaze ngishawe isikhathi. Sohamba kahle baba kodwa hawu ubuye sokhuluma ngalolu daba. Ulalela phela nkosikazi, ngiyakuthanda uyezwa. Uthandwa yini? Love you. Uthandwa yini? Ngeke kuyadlala. So kumele manje mina ngibe uMrs Khulu. Mina. Ngeke abafana. Hey ngeke kuyadlala lo bhuti. Hayibo. Semnandi abafana. Bo angeke. Soze. Kumele ngiphume necekusi lo mshado lwawenzeki. Kumele. Ngeke. Hayibo. Usamathe alupheli usuku ngingakhulumanga ngawe, angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Impilo imile sithandwa sami, angeke ngikwazi. Umshado ungowakho wena vele nje ubha nasi majaha okuhle kuyaliwa. Awufaka mina wena. Wena ugogo selibekile. Sagile nje, uzendlala uyashaya bona lesibona esihle ngoba nawe hayi ukuthi ulungile musa ukuthi umunye uma ngabe evelelwa yinto ube necala uzoshada isikhathi sofika. Akho Isikhathi xhala la wena. asikafiki. Akho xhala la. Njengamanje Akho nayi xhala nayi la. inkosazana isashaya. Akho xhala la. Malume, Uyababona labo ukhuluma bobabili. kanjani? Labo bobabili la. Bona Lona nalona. Eh. Mana ngikutshela mina la. Yabona labo bobabili. Lo wenza lo ingane yakhe. Lo uba ingane, lo uba umama. Lona nayesuka la. Iyona into ayitshela abantu befika. Nayesuka la. Kusazofika imindeni ngemindeni. Shuthi mina ngiyohlazeka ngelanga lomshado. Shuthi mina ngiyoba yini? Bhuti ngikwethembile mntakamama. Musungiphoxa. Uzoshada sifika. Ngidinga ungeseke. Yasenyamseka manje. Wena ngane uzoshada. Uhloniphe umama wakho. Wena mama uye kuba ingane, wena ngane uye kuba umama. Umama nawe. Malume ingane sasifile, okay. Ake Malume, sizwe siyanini kuyoyenza ama-measurement siye kumalume. Manje awusho usho ukuthi wena ushaya udlule nje njalo. Ah ndoda. Uyazi nawe Sibuda mfethu ukuthi lezi ngane igcwele ngami mfethu. Hayi nani kodwa ngoba mfethu uzolimaza abanye mfethu kanti basuke benothando ngempela mfethu awu mfethu. Hayi Sibuda lalela kutshela mfethu. Yabo lezi ngane lezi mfethu mangabe zukuthi zilahlela la kumina kusuke kumele ngenzeni? Kusuke kumele ngishaye indlu. Ngoba manje sigcina kuzolimala mina mfethu yabo. Uyawazi nawe amantombazana anjani bayami. Hayi ngiqiniso linjalo mfethu uyasakuphekeza. Ubhuti awubuke la awubuke la. Awuthi ulibukele ngojeni leni Sibuda mfethu. Khaliphakathi. Nkosazana. Ntokazi. Hawu wami. Mahana phela buka buka sixoxe. Kusengenzeka ukuthi ngibambekile njengamanje njengoba ngilapha phambi kwakho. Ngilahlekelwa amagama. Alahlwa yini amagama? Ngenxa yalo muzwa engiwuzwayo. Onginikeza uthando for wena. Ngingathanda ukusho nje ukuthi hayi cha ungikhangile mama ngizimele lapha. Hawu, qala nokungibona. Yenzeka. Futhi uthanda abantu abanabantu babo. Ngithanda kona lokho nkosazana. Ngiye ngithande nami ukuthi ngiziveze. NesiZulu siyasho-ke ntokazi. Okulekelela lokhu ukuthi anginacala mina. IsiZulu sithi useshayile akakayuzi. Oseyosinda akakayidli kanti nosedlile usedle icala. Ebengisengakujabulela nje ukuthi ngibe ney'nombolo zakho zocingo mama. Cha ngifuni. Kuyisicelo lokhu engicela. Angifuni. Ngiyacela ntoni yamazi. Namaruzi awungifoneli noma yinini. Khululeka. Ngizoyenza lokho okuzosithokozisa sobabili. Mana phela khona okushodayo. Mina ngizothi bengikhuluma nobani? Ubukhuluma noZenzile. Ngiyajabula ukwazi uZenzile ne. Uhambe kahle ntokazi. Yebo. Nkosikazi. Awu baba, suze wabo. Hey sesabe saze sabuya mntana. Hey. Sebenza kanjani kodwa namhlanje? Hayi kusebenzekile kona noma bekumatasa nje. Hey. Hayi baba mbophumula-ke ngikuphekela isitshu sakho osithandayo. Uyabona wena. Favorite. Uyabona wena. Ambophumula-ke isandla sakho. Hey nkosikazi. Ewu. Nalo ucingo lakho luqala lapha nkosikazi. Ubani uZweli? Uzweli. Oh, yazi nakho ngikhohlwa uZweli lo bhuti lo we-deco ozosenzela i-decoration. Phela ngithengisa into zomshado kanjeni yabona. Eish. Manje eh Oh, ideko. hayi i-deco sithanda sami. Ungcono ka antakudliwani lekhaya. Oh kuyadliwa sithanda sami lalela ngizofuna ukuthi Pha, phela, ugeze-ke ugeze bese mina ngizobhizi ngiphaka ngiba bhizi namabhodlela. Mana phela nkosikazi, kungani ngingaqali? Cha a a. No for an answer. Ngicela ugeze ungaze unginukele ngomjuluko bese uyabuya ke sihamba siyodla ke sithanda sami. Ngithi. Ngibona abantu besifazane kodwa. Ngithanda unjalo. Manje baby lesasiphi lesothi uzongiphatha sona siphi? Eish, eish sibonono sami yazi manje eish yazi ngithola ukuphazamiseka kanjani abajida abangiphazamisile mina. So amajida abalulekile cha ukusho lokho. Cha abashongo njalo Themba lami kodwa ke mama ngithi uyazi na ukuthi ngihlezi ngikulangazelela njalo ukukwenzela izinto ezinhle. Manje wena baby uyakhumbula leya ndaba leyani? Yiphi yona baby? Leya ndaba leya sasikhulume ngaphambili ukuthi sophuma sibe sobabili. Kube yimi nawe nje singaphazamiseki. Oh, ya hayi sisazophuma Themba lami lapho na kanjani? Siyaphi? Angikashintshi. Siyaphi? Konje wawuthe ufuna siyokhona mama. Baby ikahle kahle ucabangani? Because ngihleli nawe la kodwa angicabanga. umqondo awukho la. Angicabangi lutho Themba lami yazi nje ukuthi nje kuningi okusekhanda lami. So ngicela ukuthi ukubekele eceleni kancane ngasile sibabili. Okay. Hayi ngizoyenza kanjalo leso. Ngiyakuthanda. Bekutheni bangibizela intatheli kanti Sawubona baby. Sawubona nkosikazi. Mana phela. Uphuma kuphi? Oh, hey. Yazi wena baby, yazi ngiphuma phi? Ngiphuma kulo bhuti lo we-deco man. Lo sasikhuluma naye ngalala ngani. Oh, uZweli. Eh, nuzwe sithanda sami ngiyolungisa indaba ye-deco yabo nama-payment into ekanjalo. Ngiyangongake mfazi ukuthi le ndaba yomshado uyithathele phezulu. Phela baby, umshado wami kushada mina. Ngekudala nje ngoba kumiso khulu. Ngiyobe ngilate so kumele ngiyilungise le ndaba. Uyazi wena. Uyangichaza. Izithanda sami ukwenzela ukudla yazi uzodla. Ngithe ngithi ulambile ulambile vele. Awulambile. Ulambile kuphi? Konke. Okay, ngizokunika konke thi ngikwenze ukudla. Yebo ngiyakhetha mani. Usobohla manje. Baby, ngicela ungivulela. Baby. Njani? Ngiyaphila. Ngicela ungene actually angazi ngithini kahle kahle. Angisawufuni la mshado mina. Angisawufuni like ngifuna wena. Ngifuna uba nawe mina. Ukuphila ngaphandle kwakho. Oh bengithi uyadlala sithandwa bengithi uyangidlala bengithi uyadlala sithandwa bengithi uyangidlala thi hayi wena lo. Sithandwa sami saxabana njalo. Angithi hayi malo. Sithandwa sami ngikhumbule njalo. Uthando lwakho lapha kimi lufana nelimosini. Mama Shana. Umhlaba ungaka kumagumbi amane omhlaba. Usisi uyophuma bhekiphi. Ngaphela ley'ngane ngeke usho ukuthi ziphi. Akusafani nakudala. Impilo yazo yehlukile impilo yethu. Zenza umathanda noma kanjani. Noma ngabe yini. Udade kusile. Okusakwaziwe kuwe. Ungazi noma udlile. Noma amanzi wona lawa ahlazo wathulile. Ngenxa yokufuna ingane yakhe engafuni ukulalela. Hey. Mntakababa ayini mani, ngiyazi lapha ngihlukumezekile ngicabangana nawe ukuthi uziphi ukuphi. Ngabe kudingeka mntakababa ubuya nobani? Wesisi, iyeke le nto ma, buya mfethu, buya. Uma engafile nje, uyobuya ngesikhathi ebuya ngaso. Buya mntakababa. Buya ekhaya, ngiyazi ukuthi kunzima. Ungumzali. Kodwa ngelinye ilanga uyafuna ungafeli ebuzalini. Buya mfowethu. Buya ekhaya. Kulungile mfowethu ngiyakuzwa, ngiyazi ukuthi kubuhlungu kekho umuntu ongazi. Kodwa buya ekhaya. Ngelinye lamalanga izobuya ingane. Iyazi ukuhamba kwayo kuzoyibuyisa. Umvundla unqanda phambili. Uyakwazi ukuthi. Kulungile mfowethu buya. Hayi kulungile, kulungile akunankinga mfowethu. Hayi ngeke ngiphuze futhi ngizothinta kancane. Wethu ukuthi nje. Uzongithola sesimeni sokuthi sizokhona. Ngiyazi ubuhlungu baba. Uyake ntombi. Kulungile-ke, sengobona ngawe mhlawumbe. Ye, madoda. Mathobethe. Besinakho konke okuhle. Uthando, injabulo kanye nemfudumalo. Kodwa wena wakhetha ukuyiphula inhliziyo yami. Wayichema ingozi engeqiwa ntwala. Wenza lokhu okuthandwa uwena. Kulungile-ke. Akusinani. Vele iqomo lapho ethanda khona. Kodwa zewazi ukuthi uyathandwa lapha ekhaya futhi uyohlezi uthando. Hawu. Uzenzile sengaze aye kumendo ngenxa yomfana nje ongazazi nokuthi ufunani empilweni. Hawu ngeke. UMathabede kumele ayibonile. Kumele nje ayibonile. Hawu nihlule. Cha nihlule zenzile impela. Lamahlaza la ekhaya awakusikona nje wami ahlangani nami. Ihlazo lakho leli nalento yakho. Ihla ukuthi ihlazo noma akusihlazo ngeke kusasiza mntaka baba konakele. Konakele mntaka baba mele kulunge. Njengamanje abantu abasehlazweni yithu. Wena nawe nami siyazalana ngithi. Lehlazo lami elakho. Ingane lemele itholakale. Ujama avuke mina lo Oh ungibuye kahle. Mntaka baba ngiyakwazi. Awu ngcono ubuye ngaso. Ngicela ukuthi ngibe Sisi indaba zey'ngane ngathi nangikhuluma sisi. Sekubani? Awu demede ubani manje lo futhi? Ngena. Sanibona ekhaya. Yebo, sawubona sisi. Yebo ma, ngiyaxolisa ukuvele ngitheleke mami. Kodwa ngicabanga ukuthi ngiyazi ukuthi uzenzile ukuphi. Angizwa. Ngempela ma. Shwele mgangathi. Ngiyaxolisa malume kodwa ma sacela ukuthi ubuke la. Nakho-ke. Nakho-ke. Maye, maye mgangathi. Nguye, webhuti nguye, nangitaba. Oh, nkosikazi phoxa ingane. Ukuphi mntanami? Uzenzile mama ukaZweli. KaZweli. UkaZweli ma, njengoba ngisho nje. Ubani yena lowo Zweli loyo? Ah, madoda. Hey, abantu Kona. Ke mani asambeni. Mani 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 ntombazane ngithola into yami lapha ngithola ibhodlela lami. Thatha phutha ngeke awusaphuzwa nakunje. Usuyasigcwalisa wena asambeni. Umzala. Uyabona sisi. Lapho siya khona. Angifuni nokubhedela. Ngifuna ngani? Utholani? Wengane ibolile. Ufunani la wena? Hayibo. Mama, Hawu. Wena uphelile mana wo. Mani mani ngani uzokhusha ushube. Washa. Ufunani? Oh, abona. Abona mina. Ushada. Wesizile. Mama, nibone mina esandleni sami. Angikubuzanga ukuthi ngempela ngempela uyafuna ukushada. Wathi uyafuna ukushada. Uthini? Uyamfuna umkhwenyana wakho. Angisaphi, angisamfuni mina ngitshelile. Washada unilanga libalele. Angisamfuni mama. Sadla iy'nkomo zabantu saze sagcoba amaphisisi sacobezela imilenze. Ayiphephisani ngisho ukuthi Wa. uzovele. Eh. Yedwa phuma. Malume, hayibo. Hey. Hey. Nayo ingulube idonela. Hey, hey. Yebo. Yebo khuluma manje. Yebo bhuti. Lo. Yebo. Ake utshele. Uthi wena elengane yakho. Wena bani? Yena umama. Apha bengami. Oh. Wena kunjani namhlanje? Lalelani bazali. Angizukulalela wena. Hey, wena. Mana bhuti akho. Malume, Yebo. ubona kwakho la ngicela umlalele Yebo, ngizwe sisi naye manje. Oh. Into engizongisiza ngayo ke. Eh. Ngizongilisa umlayezo ku Mbuso nje nimtshele ukuthi ngithanda samfuna. And okunye ke uma usuzofuna inkomo zakhe ngimtshele ukuthi uzothi uzoyibuyisa inkomo zakhe zonke impilo. Ningalibhizi niyikhathaza. And ningasezi ningasalibhadi so ngicela ningiphumele manje ngoba ngifuna ukuphela indoda yami iyabuya. Ngicela ukusho amagama amabili. Ngithi elokuqala ababuyisi baphambili. Elesithuba ungaphindi ube umlenze wakho. Ufile uphila lapha kwami. Sala mntana. Okay, nambe kahle. Sala. Sala. Ngangimtshelile wena. Sala. Asambe. Malume awuhambe. Malume mntana. Yo ma, bye bye. Bye bye ma. Oh yeah. Ngasho ukuthi bazombamba. Awuvuke manje. Defaulted awekho amaphilisi. Awusuka manje. Defaulted wase. Sibusiso mngani wami. Yo, mastermind. Uyaphila? Eish, ndoda. Ah, Wazi wamathi umhlaba usushenje yini? Eyi, awuvele wangiphenelibetha mfowethu. Wenze njani? Wakhala ungashayiwe nje yini ngakho? Akusiyona le ngane okuzenzile ndoda. Bengithi amambungu kanti kuyeqiniso ukuthi le ngane isihlala lapha nawe. Uyazi ukuthi ngiceka kanjani nje umuntu ngeke asakwazi nokuvalela kahle ndoda. Eyi hayi. Wena uyalunga wena. Uyalunga. Kunini ngikukhozi. Ngakutshela ngathi zikhona iy'ngane zokuthanda. Ngasho. Eh awukahle just Jude awuhlukane nami. Ngakutshela. Ase ngivele ngikhiphele ushevu la mfowethu. Hayi kodwa ngakutshela uyalunga wena. Uyalunga. Ngathi mina ngizoba seshimane njengawe. Hayi, Kunjani manje? Hayi suka. Konke kuzodlula ndoda. Umbuzo. Athi ngolwazi kubambe khona. Awubuye. Uphelile. Akutshela. Hey useke. Uzominye udrink wami. forwarded to an automatic voice. Ilungu futhi. Khulu vele nobani? Oh, yazi sengikhathazekile uphumaphi kodwa sona sami. And besides mina sengijahile. Udakiwe. Wena uma ngisicefeke nje wena manje. Oh, sengisicefe manje mina. Ngento yini? Hawu. Hayi no uyashintsha yazi. Yazi uyashintsha. Khona into engifuna ukutshela yona enkulu. Ngitshele. Uthini? Uthini? Ngeke kwazi ukukhuluma nodawu, usho uzokhuluma kusasa yisasa. Naye ngifuna ukukhuluma nami mina. Awucabangi nokuthi ugeze kuqala before uzongena engubeni uzongena unuka kanjena. Uma ke Ngipho. Hayibo. Zweli. Ya sithandwa sami. Yazi ukuthi ngijabulela kanjani ukuthi sindawonye. Ngijabulile cabanga. Into engijabulisa kakhulu nje ukuthi inhliziyo yami iyakwazi ukuthi igcine inale mfundiso kuwena. Iphethe lesitshalo esiwuwena. Yebo, kube yazi. Manje-ke ke themba lamakusho. Sisithola nini nje isikhathi sethu ndawonye ke sitetemuke. Si-enjoye nje isikhathi sethu. Ngikwazi nokubonela eduzane. Mayinini sithandwa sami. But ke before nje sifika lapho-ke. Ngicela ukubuza. Uhlala nobani vele endlini? Ekhaya. Ngihlala no-anti. Imina nje no-anti kuphela. Kusasana anti odle nayo laphana bo ophekayo. U-anti wakho noma mhlampe Yeah, u-anti. U-anti. Ngiyakuzwa. Noma yini ke nakusasa because kusasa ngi-free ya. Ngempela. Yebo, uzongijabulisa. Yazi ukuthi ngiyedwa kanjani. Yazi baby angikaze ngicabanga ukuthi kanjeni. Usungozikhethe mina. Like uthande mina. Oh, namanje angikholwa shame. Hayibo baby ngikhuluma nawe. Huh? Ngikhuluma nawe. Ya, ngiyakuthanda nami Zenzile wami. Ucabangani? Encane nje yazi nje. Okay ke, ngicabanga ukuthi khona into engizokutshela yona futhi izokujabulisa ke. Kodwa ukuthi ngikubuze umbuzo oqala. Usuke wacabanga nje igama lengane okanye usuke wacabanga nje ukuba nengane, sibe ndawonye, sakhe umndeni nje. Igama lengane. Igama lengane Zweli. Hayibo. Ingane yani manje Zenzile? Aniboni baby ingane. Hayi. Zenzile, akukhona ngane ezoba khona la. Angikaze ngithe sengifuna ingane futhi mina. Okay ke. Isikhona ingane ezayo ke. And futhi mina ngifuna igama nasengicabanga igama. So Uthini? nobabakhe ke kumele acabange igama. Uthini? Hawu. Ungangashintshi. Ngiyazi ukuthi iyathusa vele like mawuqala uba nengane iyathusa nami. Mana uyabona into ongitshela yona. Nonsense udoda uqubulayo. Angikaze ngithe sengifuna ingane mina Zenzile. So akukhona ngane ezoba khona la. Lokho kufake la kuwena. Kunge Zenzile angene la. Hlala engqondweni yakho. Akho ngane ezoba khona la. Okay Zwelimana, ngicela ungichazele yini uthukile. Sana sami ngiya-understand like kokuqala. Mina kuthiwa Zenzile angikaze ngithe ngifuna ingane. Lokho angene ekhanda lakho. Siqedile ukukhuluma lento. Angifune ingane mina. Uma ubisikhona hamba ukhushula lento yakho ukhiphe ulahlele le. Hawu. Zweli, okay. Ayi. Kade ngafa, ngiyazazi mina, ngiyazithanda izinto, onamazembe. Mara sona kodwa Sawubona anti. Ubani wena ozongibiza ngo-anti? Sithandwa sami samsika mina ngiyazi nawe ukuthi ngenzeni. Wena-ke Zweli sengu-anti namanje. Nawe usukwazi ukuthi ngize ngikubize ngegama kanti ngiyakuhlonipha. Hayibo. Sengaba u-anti mina. Kumnandi. Lalela la, ukuthi ungizwe kahle. Ukulinga ngitshela imali zami ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Zophuma uphele la. Yazi usingaziba intombazana ngikhona mina. Ngikhona Zweli, ngikhona ungiboni. Funa ukuthi ungizwe kahle ungilalelisise. Yazi, uzoba u-anti aze ahambe la. Uma kuhlula lokho, uthatha wonke amasaka lawo. Umphele la phakathi kwejaredi lami. Uzoba u-anti. Wena wavuma sibe bathathu wena wavuma wena wavuma. Sawubona aunty. Ya manzi la. Ngimana likushisa ngidile lishisa kanje. Angakho ngisithandele ibhiya mina. Hawu kanjani? Ngisho nje. Lento zenu lezi. Hayi. Hayi. Mina ngiyamazi nawe ukuthi unamama uthi pregnant ukuthi uphile. Awusangibingeleli Zweli. Oh, sawubona Zenzile. Okay, okay. Ngicela la singase. Khuluma ngilalela. Uhamba nini kanti usisi la endlini? Oh mama, usisi uhamba nini kubo? Enhle uhamba uma kunjani, ukhuluma ngani? Uhamba uyaphi? La ngiphe umngane mana kuphi? Ngizwe kahle akunamuntu ohambayo la sathanda wena. Umuntu uyohamba la uyohamba sekuthanda mina. Not wena. Zweli, angifuni ukulwa nawe kodwa sithando sami ngicela ungicabangele. Umzimba usubuhlungu manje. Kubuhlungu nomqolo ubuhlungu. Akusavumi lutho ngilopha izindawo lapha kuleya couch leyana. Ngiyadinga ukuthi ngibuyele egumbini lethu. Eh, yabona yonke lento ongitshele mina amantombazane ayapreventa la ngaphandle. Wena kodwa uhlaleleni ungapreventa? Usuzongitshela le mbudane ongitshela yona. Yabo. Manje, awuthi ukuqhubeka ukuthi uklina la emzini wami, yabo ukuthi ingcola kanjani. Uthile lokho. Bella loya ulavi wami, Bella loya isithandwa sami. Sele kancane lefindo soloba. Nguwena wavuma, nguwena wavuma. Ah, sibe bathathu. Nguwena wavuma. Hey. Nkosikazi. Yini ngani labantu bengaqedi? Nini uli-odile leli order labantu? Kade silokhu sihleli la thina nini si-odile? Hayi khona sekude kabi isikhathi sikodile. Awuhambe nkosikazi ubheke lapho nkanti yini ugesi uhambile noma amazambane aphelile. Hayi khona baba sengihamba ngiyobheka. Awubheke nkosikazi ngisalena nangomdakazi mdala ngiyona. Ah. Sawubona unjani? Ngiyaphila ingane yakho le. Uyabona le iphongo uyafana phela ubu. Ubona. Ya, uzuyise. Bala phela. Uhamba kanjani empilweni? Hayi kuhamba kahle nje yawo. Awu, Kuhamba kahle nje. Ngiyabona lo bhangi lomjoyila. Hayi kahle. Ngikhuluphele ngizwa ngiphethe kahle. Hayi lo. Ijade chips wear. Sale kahle nje. Uhambe kahle la. Sikhuluphele jo. Wemntakababa. Sisi Yebo. wethu. Ngikubona konke. Angisaphuzi phela. Sengisoba njengejaji. Wenza kahle. Ngingaphuza kanjani phela ngoba ngiyethuka. Uthu ha. Ngisathi ngishona le ngiyethuka, ngisathi ngiya le ngiyethuka, ngisathi ngiye emuva. Heyani, heyani. Yini oyibonayo ngayiboni mina? Hayi ulele ngiyaphupha ungafi ubaba. Yini lokho? Kuphi? Kuphi? Ubo kuphi? Bala Hey, wena ngani? Awulethe lokhu kwami, amafekekele. Awulethe lapha ngane ngibona. Angiboni, osisi angiboni mina emehlweni. Awu awungcebe. Hayi angikwazi ukuncoba ngento ayibonayo. Lutho izibuko zami. Hey wena ngani? Ubani lo? Hayi lezi zami sisiJohn ezinye man. Lengane nani? Ufunani lapha wena? Ubani lo? Usho lo? Hayi lo lo wami lo. Wole ekhaya. Ufunani la? Nakho mntanami. Hamba mntanami suka indaba zatata la sikufuna. Angizwa. Ngigqoke kahle izibuko zami. Nangiqinisa. Mama eshana. Ngiyalingwa ngisefarkeke. Yini lokhu? Angizwa. Kukhona. Kodwa ake singene endlini. Mani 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 awungangeni endlini. Kukhona. Amagama akho usuwakhohlwe ntombi. Lalela, lalela. La yimi uJesu la, yimi Jehova la. Wena nawe ngangikutshela ngizokuthola. Ikhoma zakho nezakhe. Lapho engene khona umlandele mntakababa. Kodwa awukho umgodi wokulahla umuntu. Uselahliwe. Wengane wathini kithi? Akaphinde amagama. Futhi azi ezinye indaba ezinjena mntakababa ayikhulunyelwa phandle. Asingene endlini sizohlekwa ngabantu. Ake ngingene ngisacabanga. Awulandele wena ngane. Amabhiya amabili ngizo. Amabhiya amabili ngizothatha. Hayi cha kulikhulu ukuba umazali. Hawu waze wabuya, waze ubuye na. Uyadela waziyo. Njengoba ngishilo ukuthi uJehova yimi bantaba bethu yimi ophethe lapha. Siyabuzwa weJehova. Lengane yabo kusakathi umhlaba yatshela mina amagama aziswa. Ayitshelanga wena wedwa nami yangitshela. Saphoxeka sonke kwaphoxeka ikhaya kwaphoxeka konke nemndeni. Kodwa njengamanje uphi umgodi wokulahla umuntu? Inkomo ezahambayo. Yebo inkomo zahamba sekuzokwenziwa njani makunje? Ngozike lo baba useqeleni ngadwa ngento Kodwa singabuyele emuva. Mina angifuni ukufa ngilahlwe. Mangifa la. Ingane le ayiboni ukuthi yenza njani? Manje iqiniso kentombi. Ntombazane le. Mana sengaze ngilahle wena. Ehhe ungowampela ngajola 9 months kodwa nase kunje. Thatha isikhwama sakho phuma hambe. Izulu liyahloma sifuna ukubuyisa izinkomo sibuyise nayo yonke into ekhaya. Hayi ezakho ezami. Thatha ikhwama. Ezakho nonyoko bayi. Thatha izikhwama zakho. Sawubukusa. Angisaphuzi ke wengane ngaxoshwa Ayikho futhi into engakusiza ngayo mntanami ngoba wena owawukwenza wathi uyakwazi. Waphuma sivalela umnyango emzini yabantu ongasikho kini. Ngakutshela ngathi ufile uphile angifuni ukukubona. Thatha izikhwama zakho musu kuyibambezela. Lashona la. Akusheshwe lapha. Malume ngiyamcela. Akusheshwe lapha. Okunye sesingakusho. Akusheshwe Thatha, kuwo, thatha, thatha, akusheshwe phuma, kuwo, phuma, phuma, akusheshwe phuma, kuwo. Namhlanje sekungabo, Noma sekungawe kuyoba ayisheshe. kusesigangeni, noma kuyoba kusehlathini. Shesha mani. Akusithinti thina thatha into zakho. Ungakhohlwa iy'cathulo zakho nazo. Akahambi impela bhuti akahambe. Thatha, thatha, Uma thatha. bengangcoli abafundi. Njengoba usungcolile ilesikhathi ukuthi ufunde. Hamba ngakho. Yebo, usidonsela umnyango na uphuma. Ayikho into esingakusiza ngayo. Thula mntaka ngazi uthe, thula mntaka ngazi uthe. Hamba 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 ngane hamba hamba. Ngiyamcela. Ayikho futhi esingakusiza ngakho. Noma ngisuka ngovala mina. Donsa umnyango ungane uphuma uhambe. Hamba wenza njalo nakithi. Finally siyabonga. Nobuhlungu enhliziyweni yami, inkathazo eqondweni yami. Angisazi ngithini.